Sengibuyile ke mbukeli namhlanje ngiphethe ke indaba ezithinta zama transfer ngizoqala ngayo ke lapha indaba yakhe uPercy Tau nayo ke lapha eOrlando Pirates. Before nje ngihlale kodabeni kodwa mbukeli cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Kunendaba ke lambukeli ezithinta kuPercy Tau nayo ke lapha eOrlando Pirates. uPercy Tau njengamanje uyi-free agent emva kokuthi ke iqembu lakhe lalapha iQuarter SC iconfirm ukuhamba kwakhe kuPercy Tau eqenjini. So amasosi kamaningi athembakele aveza ke indaba la baveza ukuthi ke Orlando Pirates inengxoxo ke naye lapha uPercy Tau izimisele ukuthi ke imsayine for isizini entsha. Baphinde baveza ke la ukuthi ke uPercy Tau ufunwa ke nangamaqembu amaningi alapha eNorth Africa ngabala yona ke iPyramids. Njengamanje ke ingxoxo between yona ke agency yakhe uPercy Tau nayo ke lapha eOrlando Pirates zisaqhubeka and maningi amathuba ukuthi ke uPercy Tau ingajoyina ke iBuccaneers kwisizini ezayo. So amasosi kaveze kanjalo umbukeli ukuthi ke iOrlando Pirates isembangweni namaqembu walapha eNorth Africa mayelana nokusayina yena ke uPercy Tau oyi-free agent. Ngisakuyo ke mbukeli Orlando Pirates kunendaba ke la evezwe isokha laduma ngaye ke lapha uMonapule Saleng. La kuvela ukuthi ke Orlando Pirates kulindeleke ukuba ithathe i-decision enkulu kulona ke leli viki esikulona ngaye ke lapha uSaleng ngefuture yakhe. Yizo ke lezi ke mbukeli indaba engiyiphethe indaba ke nje izithinta zama transfer cela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.